kule mali esele asithathe sihlephule seza la kwa macro la imngeni macro lo sothenga nampo polish number bangaba 100 ba 100 labo polish angithi nawe unecathulo zo 100 ngithe 100 kushuthi iphaya no polish 1 athi musu kubulala phela awukwereject sathi no ingane keep upolish keep isicathulo ukhiphe nomuntu ocupa lokho ku 100 futhi lokho angithi bese mawuzukhiphile lokho sabuye sathi asibambe la nako kuzicupho lokho ingane yazi ukuthi ke ivele ijabule nje yabo ukhipha iphela lecathulo wena ufake upolish ufake isicupho ufake nomuntu ocupa konke wena ngoba uthe 900 osebenzisile 990 1500 igrosa awuthi ngibolana awufundela wena ufundile u900 lokho kube imalini lokufunda la funda Thembi 9478 rand 20 manake ngifunde kahle 9478 rand 20 cent imali yezinto esinikezwa uAyanda Msweli Foundation labo 10 rand bonke ade befaka la kwamakho bazalwane niyabona umsebenzi esiwenzile ko TikTok omunye kodwa sithe ngoba wenza icathulo uhambisa icathulo sathi akukuhle ukuthi ahambe icathulo kuphela akafaka isicathulo ipheya afaka upolish afaka umuntu ocupa abafake nesicupho kunjani makunjani ingane zijabule ngoba umfowethu naye wenza into enhle yokuthi sibheke imndeni ehlwempu ilokho esikwenza ukuthi ayasizame lento seyibona iyasebenza o10 rand benu benza leyo nto ilokho nje sokwenza kuphela okunye nokunye ningakulaleli nolalela okusho yimina lokho kusho abanye umoya emoyeni asukhuluma sikhuluma izinto zangampela ezakha isizwe ukuthi njengamanje simtholile umfowethu othi mina ngeke ngizenze icathulo ngeke ngenze mina ngenze izindlu ngenze nokunye yena wenza icathulo iuniform kodwa mayibona futhi nento ethi indlu siyabuya sohlala ndawonye sibuka ukuthi singakwazi ukuthi sibambe ndawonye ba nathi asihlanganeni bafowethu sidudule silwe nobubha silwe nokuhlupheka sibuyise isithunzi somuntu sibuyise ubuntu ngalokho sonqoba izinto eziningi sokwazi ukuyinqoba Baba Msweli siyabonga kakhulu kameni nje likaLinda Mfekayi nabantu baka TikTok engayiqala nabo lento ngicela ukubonga kakhulu baba awuqali inhlangano Ayanda Msweli Foundation ayiqala ukusixhasa njengoba ngisho ufakile imali u4020 rand towards icathulo namhlanje futhi uyafaka ubaba Msweli ukuthi lezi icathulo ayihambe no polish no Colgate nesicupho on top of that ubaba Msweli ukusixhasa kukhulu isupport nje ubaba Msweli anginika yona ukumemezela everywhere la ehamba khona ukuthi uLinda lokho kuyabonakala kakhulu ukuqala nje ubaba Msweli akhulume ngale campaign yami kuyilekelelile yakhula ngesivinini ngiyabonga kakhulu baba iqiniso nje lakho elikhulu kumina ngiyabonga kakhulu mhlambe ka sithi Africa my continent Africa my home how do you feel use Asia use Ireland use Europe use South America use North America uphakathi neAfrica uphezulu lapho eEthiopia wafaka u10 rand uyabona uthengela ingane yase South Africa uyithengela umuntu ocupa how nice is that ukuphi nakuphi necontinent ukuphi nakuphi neAfrica neEurope kodwa uyakwazi ukuthi uthenge na umuntu ocupa uthenge upolish uthenge isicupho ngo10 rand la ukhona uyabona ukuthi lento iyenzeka akekho umuntu owna lento akekho umuntu oyonayo akekho siye kuyena sathi senze iproposal no ngo10 kuyenzeka siqhubekeni bafowethu sibambe ngomthetho omdala kaMose kweza seBhayibhelini ngiyabonga kakhulu ngwenya umsebenzi wakho muhle kakhulu hawu manake cishe sakhohle indaba yemoto nongala khona imoto ngiyakwazi ukuthi awunayo imoto wena awunalutho umuntu nje kaNkuluNkulu umuntu kaNkuluNkulu umuntu kaNkuluNkulu umuntu kaThixo awunamoto awunalutho ubani okunikeza imoto ubethu ukunikeleni usisi okuthiwa uZandile Gasa wase Pretoria no awazi nokuthi ngoba azofika igoli lakona linzima phela uzungazi nePitoli negoli ukuthi qala usisi wathi uomnye abantu bokuqala bafaka imali kulomkhankaso oyicathulo kanti kuzokwenzeka ehle nefamily yakhe ezeThekwini uma ebona ngifika bethi asihlangane ngifika ngo-Uber uthi why ufike ngo-Uber ngithi imoto anginayo uthi
Police icathulo engeke uzohambisa ngani. Ngithi mina hayi kuzobonakala makufanele ngigibele amatekisi ngizokhuluma makufanele ngirequest but no baba Msweli ungithembisile khona la izongisiza khona but ngeke ngimbeke kakhulu baba Msweli ngoba ngiyamazi ubhizi. Fonela usisi wathi mfowethu ngiyahamba ngiyaphesheya kunendlela engiyithatha ngicela ukuthi usale usebenzisa imoto for inyanga yonke. So njengoba nje ngisemkhomazi nje ngihambe ngayo. Kunamanga. Njengoba ngizoya eMtupi zonke indawo ngizoyihamba. Usuzenza mina kodwa uchazo individual. Ushuthi udlumsila wami unamanga. Sengingenile sengifikile. Uthe usisi thatha le moto. Emzileni nami sengiyakwazi ukutshela abantu ukuthi ngihamba ngemoto kodwa yami silver. Kodwa yomuntu. Kodwa nayi sponsor. Kodwa yomuntu. Kodwa kusala isponsor. Anginawe usponsorishwe halfway. Inkampani. Kodwa through unyandeni. Hayi wena umuntu wena. Hawu kwenye. Uthola imoto for ukubalelana. Khulumela ukudla, khulumela imoto, khulumela yonke. Senzo khulumela lo polish. Lo sisukunikeza imoto. Imoto yami ngamasonto awu4. Khona ngishela ka5 elilanga phansi lokuthi mangabe elinye lihlatshwa yitshe, yiva, ngilishintshe. Wathi uzodeliver ngayo? Yeah. Uthi mase uqedile for a month nje uyathathaza nje. Yeah, deliver ngayo. Bafowethu nodadewethu nale mpahla nje yongena kuyona. Bafowethu nodadewethu nansi into esikhuluma ngayo uyabona unamanzi. Uyaqala uphatha ukhiye. Ungawuhambisile ku drive. Ukhuluma kakhulu Msweli. Phela ukuphatha ukhiye kunomele kuthiwa hamba uthatha ukhiye. Kodwa uma uphethe nje uzongena phela awufake phela ephaketheni. Ngiyazi ukuthi abantu mawusanda ukuba nemoto awufake ephaketheni ngathi. Awuvumelekile uhlale ephaketheni. Ngathi ngalokho ubambile. Awuvumelekile uhlale ephaketheni. Ulokhu. Yeah, ngathi nomudla ubhanqe nesipho. Ngiyabona cha ufake ephaketheni ukhiye awunalutho. Cha nawu uphethe ngesandla. Cha bengenzela wena mina nginali iphathi mina yakwa 40 le imhlophe njengenhliziyo yami neskipe semhlophe impahla plug ngifaka into zabantu lana umfana seNewcastle lo wavele wathi angigqokele iskipe umfana osemncane khona omunye futhi othe angimbone lo la ubeka 10 rand inqwaba wathi so wambona ufuna ngiye kuyena manje mangiphuma la ufuna ngibona lo mfana so asiyenzeni lento asiyenze izokwenzeka inhle lento enziwa yilaba bantu ikhombisa ukuthi iya ngokuyatshaleka lembewu yobuntu leliva ngalobuntu olushumayelayo baningi abantu bayinikela kulo no asebenzeni siyabonga kakhulu Africa my continent Africa my home Africa the land of our ancestors my land of birth awusona siyabonga kakhulu thank you